أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu, niyazi ukuthi yini ngenza kanje? Ngempela ngifuna abantu bakithi bavula amehlo babone umonakalo owenziwe kithi thina sizwe simnyama kusetshenziswa iBhayibheli. Hayi ukuthi mhlawumbe lento lezi ngiziveziswa ukudelela noma ingoba ngifuna ukudicilela isithunzi samanye amabandla noma amanye amasonto phansi. Kodwa ngivusa wena umuntu omnyama wakithi ukuthi bheka, qaphela, silimele ngempela, silimele serious, hayi kancane. Awulalele nje. Ngihlale nginitshela ukuthi eBhayibhelini kunonkulunkulu aba more than 6. Lalela ngikutshele. Ngihlale ngisho ukuthi mina angiyikhulumi into engiyisusele ekhanda lami. Ngenza iresearch phecelezi ucwaningo. Ngithi mase ngiyitholile into bese ngiyayikhuluma. Kube kumuntu ukuthi uyayizwa, uyayibona ngiphinde angiforce umuntu ukuthi abukele ivideo yami. Akekho kunabantu more than 3 million la ku TikTok. Mawubona ukuthi ngiyakukwatisa ngiyakudina dlula. Ngibongeke nakulabo abaqhubekayo nokungithuka. Qhubekani bafowethu ningithuke. Umsebenzi wenu uyancomeka. As long as ukungithuka kwenu kunibhadala qhubekani ningithuke. Lalela ke. Sengithola ukuthi ke kulabo uNkulunkulu abayinqwaba abala eBhayibhelini. Kukhona ke inkunzi kaNkulunkulu enesithembu. Enamakhosikazi amaningi. Ngokushiso yini lokho? Ukuthi uma ngabe iBhayibheli ake ngibekise ngami mina wakoShando ngithi mina emakhosikazi nami amathathu enginawo. Uma nginomntwana womfana oyizibulo, ngibe nomntwana womfana oyizibulo, ngibe nomntwana womfana oyizibulo kubo bobathathu. Kusho ukuthi nginamazibulo amathathu komama abahlukene. Manje uma iBhayibheli lisitshela ukuthi uNkulunkulu unamazibulo amaningi, kusho ukuthi ngeke phela ube namazibulo kunkosikazi oyedwa kodwa abemaningi. Fanele omama nabo bahluke. Lalela ke ukuthi lokho ngokuthathapi. John 3:16 niyayazi ke leyo verse ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe iyodwa ukuba yilo nalo ongabhubhi abe nokuphila okuphakade, okholwa yiyo angabhubhi abe nokuphila okuphakade, ezelwe iyodwa ngithi yezwa iyodwa, izibulo lelo, ifirstborn. Mawuya ke encwadini kaExodus 4 kuverse 22 ithi noIsrayeli futhi uyizibulo likaNkulunkulu, uJakobe loyo. Elinye izibulo futhi lelo enye ifirstborn yakhe futhi komunye umama ke kusho ukuthi ngoba akwazi ukuthi phela kungaba uMaria, ngoba uMaria phela uma kaJesu. Bese futhi uyamanje kuJeremiya 31 uverse 9 ithi noEfrayim naye futhi uyizibulo lami, unkosikazi wesingaki loyo, unkosikazi wesithathu anezibulo naye. Bese uyamanje encwadini yamaHubo esibili isahluko u7 ithi noDavide naye futhi uyindodana yakhe ayizele. Ngicela ningixazululisenike lenkinga ke bafuthu ningithungiseni lenjoba ukuthi ngokubona kwenu akubona yini abafazi abathathu noma abane labo bakaNkulunkulu oseBhayibhelini, hayi lo mina engimkhonzayo. Le ngimkhonzayo akazalwanga kodwa nginibonisa ngalo oseBhayibhelini onezingane ezingamazibulo odwa. Ngisanibalela nje amazibulo, angayibali lezi ezinye. Ngisanibalela nje amazibulo kaNkulunkulu ukuthi uwatholela amazibulo emakhosikazini amane noma amathathu ahlukene. Nginikezile incwadi. Mawuyivula nawe ungayitholi buya uze kimi uthi Mbatha angiyitholi lencwadi okhuluma ngayo, ukhuluma manga. uJesu kuphela indodana kaNkulunkulu ezelwe iyodwa. Ngakujabulela ke lokho bafowethu. Ngishilo ngathi mangiphansi kwalehlahla niyalwazi udaba. Angibonge.